Baningi basalile empini yothando negazi elichithekile nezidumbu sezilele phansi zinabile. Bengisazocela silungise le ndaba ke sihlale phansi siyinabele. Kuye kuthiwa ukuhlula amadoda kuyabika kodwa kusobala ukuthi asisoze sayibika le ndaba ngoba namadoda vela sehlulekile. Singamadoda yebo ngiyavuma sehlulekile asikwazanga ukubavikela besifazane. Nengalo yomthetho isimfishana basavikelekile abasazizwa bevikelekile mabenathi. Omunye umbulele ngoba nakhetha bengasamthande besethanda omunye umuntu mengasakuthanda emdedela ahambe hleze iyona option esukuyingcono kwaleso sikhathi. Hleze mawukuthi ebezibone nephuthu usazobuya nihlale phansi nilungise iphuthu. Okuniwe ngomlomo kuyakulungiseka nangomlomo bengisazocela nibeke phansi isikhali madoda ke sihlale phansi sibonisane. Kuthiwa ukuhlula amadoda kuyabikwa kodwa singamadoda sehlulekile. Sekwale ngisho amaphoyisa esekhuze ibuye nenkosi esize yazama ukukhuza ibuya namakhola asathanda zazo kwaze kwaphela umthandazo. Kodwa namanje le ndaba ayikalungiseki madoda bengisazocela ahlale phansi ke siyilungise le ndaba. Hleze masingasala singamadoda sixoxe siyigunze le ndaba hleze singaphuma nesu lokuvikela besifazane. Omunye ukuthi uthuke wabona omunye wesilisa edlenga ulingane encane wathula ngoba nakhe sabele yakhe impilo. Sekusobala ukuthi sesingamadoda asiyona ingozi ngaphambi kwabantu besifazane kuphela kodwa sizingozi nakwabanye abasurroundile. Madoda bengisazocela ahlale phansi silungise le ndaba.